Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwi la eyinimba ngomhla ka-12 March. Uqhubekile-ke guys uThulani emtshela phela uThumeka ukuthi angeke aze akwazi yena ukumvumela ukuthi alale ngisho ubusuku obodwa lapha emzini wakhe ngoba kuzobukeka kabi lokho kuhlathi. Washo ukuthi uThumeka mdala kabi, uyena futhi ukhethe isinqumo sokuthi alahle umfowabo uhlathi amdivorce, so akaboni ukuthi ulalaphi. Guys, uThumeka ubelokhu egwajaza engazi nani ukuthi uzokwenza njani njengoba phela besisekumnyama nangasemnyango. Impela kunzima nje nanokuthi kube khona nanoyedwa ovolontiyayo ukuthi amfihlise ikhanda. Hhayi-ke umane nje uThulani waqeda lapho wafonela uhlathi wamtshela ukuthi lalela-ke unkosikazi wakho lo soon to be your ex uthi kumina hhayi ufuna ukuzolala le ekhaya, so mina ngimnqabelile. Uhlathi guys wathukuthela wathi njani? Umnqabele njani uba alale apho ngoba kuphephile apho? Ubonile ukuthi ixesha ngubani? Kumnyama manje phandle, uthi akashonephi? Hayi suka. Waqeda walivala ucingo wazama ukumfonela uThumeka, uthi uyafona uThumeka umblockile guys. Yeyi wathi undiblockile lo mfazi. Useyahamba-ke manje uhlathi ubheka ukhiye bemoto-ke ufuna ukuyobheka nje istradi sonke phela ukuthi ngabe uyamthola yini uThumeka. Lapho uThumeka naye unesibindi, uphuma nomthwalo omkhulu ogcwele iy'ngubo zokugqoka, amakesi, iy'khwama, kodwa akazi ukuthi uzolalaphi. Wow. Uthe nje sathuthi uxakazisa ukhe uyavula emnyango, nangu uThumeka guys ney'khwama ey'nkulu zakho usebuyele la emzini kahlathi, la athe uyahamba yena angeke asahlala khona, la athe uyamdivosa ngisho uhlathi khona angeke aphinde nje alibeke unyawo lakhe khona. Yeyi guys, enye inkinga-ke le. Yabona nje impela uthathe iy'nqumo ey'nkulu ungaplananga kugcine sekulida ey'ntweni ey'kanje. Ufumane nje wamdlula engathi akamboni uhlathi, wathi hawu MaMngwevu usubuyile? Yazi bese sendiphatheke kakubi, bese ndithi ndiyaphuma ndiyokucinga apha phandle. Guys, umane wathula engathi akekho uThumeka engathi akezwa lutho. Wabe ngena ekamereni lakhe wavala isicabha ebusweni bahlathi wenza sure ukuthi uhlathi akangeni ngaphakathi. Wathi uthi uyambiza uhlathi wathula engathi akekho uThumeka. Eseshawa na amahloni ukuthi uhambe emdelele wamdelela uhlathi wamtshela ukuthi inkinga ikuyena nakhe lahla abafazi ababili kodwa manje usiphinde uyabuyela kulowo muzi guys. Oh God. Hayi akupheli-ke lapho. Ekuseni ngovivi uvukile uhlathi wadraya indlu yonke, kubonakala nje ukuthi ugirl akekho happy ukuba kuleya ndlu. Qede lapho wathatha ifoni wafona, fonela unina phela-ke Magaba emtshela ukuthi ma andiziva kakuhle apha, yazi bendithi ndizofika ndithole ukuthula kodwa cha andiziva kakuhle, ndifuna ubuya ndize apho ekhaya. Wamtshela-ke guys uMaMngwevu wathi mntanami andivaze ndikukhulise ngalolu hlobo, mina ndakukhulisa uba ube umuntu wesimame onyamezelayo. Uyabazi abantu besimame ukuba babamba ummese apho obukhali ngakhona, uzomele wenze njalo. Kuyahlalwa kubekezelwe emendweni mntanami. Thumeka ubelokhu enikina ikhanda kusho kahle nje ukuthi yonke lento ayitshelwa uMagaba iphuma ngapha ingene ngapha iphinde iphume ngapha, so nje akezwa lutho ugirl. Sekusanjalo kwabe kungena indodakazi yakhe uYanga emuzwa kahle esho ukuthi ma lo mshado awusalungiseki, ayisekho into ezolungiseka apha. Hhayi-ke guys waqhubeka nokumncanga uMagwaba wamtshela ukuthi lalela mntanami, hlala emendweni wakho, musa nje ukuhamba. Seliqeda nje ukulivala ucingo guys uThumeka wasondela uYanga wathi uzondisize-ke ma, uma ukuthi ufuna ukuhamba uhambe wedwa undishiye mina ngemva ngoba sendikhathele uba ndehla ndenyuka ndehliswa nguwe mina. Mina sendilikhethile ikhaya lami, ndizohlala apha notata. Uma ukuthi wena ukhethe uhamba kulungile, hamba, uzungishiye mina ngemva. Hayibo guys uYanga wabona uThumeka ukuthi hayibo akhe jike lo mhlaba, like wonke umuntu is turning their backs on her, even people he thought were very close to her hayi bamphendukele guys. Ngisho umngane wakhe-ke lo ogane uThulani uzamile ukumfayithela bandla esho ukuthi hayi lo muntu usanda kulahlekelwa umntwana uzilile musu kumxosha myeni wami. Kwasho khona ukuthi phela izwi lendoda yilona elifinal. Usho kahle uThulani ukuthi hayi emzini wami akadingeki lo muntu emzini wami, unomuzi wakhe akahambe phindele kumyeni wakhe. Hhayi-ke guys akupheli-ke lapho.
le kongcukana. Ubekade simtshelile-ke ubaba kaLazarus yonke ivision anayo uZoleka about ingcukana Industries imerger neKhuzela Tech. Ushilo ukuthi mntanami lento eqhamuke nayo into ekufuze ngabe kade nami ngayicabanga. Ndinomona ngokuthi ayicatshangwa ngayimina kuqala. Yabona wena umane wacabanga into ezokwenza ibhizinisi leli khali ibe i-one entity. One entity. We go global manje. Uphinde wangikhombisa ukuthi leli bhizinisi akusilona ibhizinisi elilokhali kuphela. It can go all over the world. So mntanami ndithanda ukukubonga. Wathi kodwa tata baningi abantu abazogcina bexabana ngenxa yalento. Wathi it's fine. Yabona wena you are this force kade ndandidinga. Ivision yakho ibikade ilinde wena ukuthi ube udriver wale nkampani. Kuthe kusanjalo guys kwabe ngena uLazarus ezobatshela phela ukuthi unomfundiso useqedile ukupheka abeze bezodla. Wabona kodwa ukuthi bekukhulunywa indaba eserious la. Hayi-ke ubaba wakhe wamtshela ukuthi hayi thina besithetha ngekamva leKhuzela Tech neNgcukana Industries. Undiqalele uZoleka apho basifuna ukumeja lezi inkampani zombili. Wacasuka-ke guys uLazarus ngoba umtshelile uZoleka ukuthi angayithivuli indaba yokumeja ama-companies to anyone okwamanje. Hayi uzamile ukuchaza uZoleka ukuthi she was pushed in the corner. Naye ubekade engayimisele ngokuthi ayigunyuluke le ndaba. Kwasho ukuthi ubaba wakhe-ke uLazarus umbuzile wambuzisisa wagcina segunyulukile-ke. Hayi but still uLazarus umane wabukeka sengathi betrayed by uZoleka. Washo ukuthi bendifuna uba uyithule le ndaba ungayisho okwamanje. Na before ngakutshela ngathi ungamxelela utata ukuthi angikhona ukuthola abantwana wena wagijima wayomtshela and you are doing this for the second time. Sonke isikhathi mengomnyeni wakho ngithi ngibeka izwi wena uyangeqela ngemuva. Wathi but look ngathi mase ngimtshelile ubaba wakho ukuthi awunayo inzalo nagcina seni-close. Buka manje ni-close which means namanje njengoba ngimtshele ngale ndaba le yokumeja ama-companies izophumelela le ndaba le. Hayi wacasuka kanjalo kuLazarus ebona ukuthi unkosikazi wakhe esasanda kumshada nje useshowisha ukungabi ne-respect kuyena. Akupheli-ke lapho guys. uLazarus noyise bake bathi ukuhlala ndawonye bathi kuyikhuluma le ndaba yokumeja ama-companies. Wamchazisela ukuthi naye ubaba wakhe wamthatha wamfaka eIngcukana Industries ngoba enethemba lokuthi uma esezala abantwana bazoqhubeka neIngcukana Industries. Usiyabuza ukuthi u-anti unomfundiso yena nimkhiphele ngaphandle ngoba nakhe umuntu wesifazane. Wathi cha leyo sobe siyikhulume ngokulandelayo. Waphinde wabuza futhi uLazarus ukuthi what about uAzande? Angithi ubuthe wena ozoba i-leader yale nkampani. Manje mase usukhuluma ngekamva elihlukile elimeja ama-companies nokuthi-ke manje sekumele kube ne-leadership entsha like umbekaphi uAzande. Wathi muphi yena uAzande? Uthetha ngobani uma uthetha ngo-Azande? Which means now there's been a huge change of plans. Yonke lento akade ithembisa uAzande guys sekuyiphupho nje kuphela. Ngeke nje asaphatha lapha eIngcukana Industries. Guys, betrayal, betrayal, betrayal. Aphela lapho kamazibela namhlanje ngakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys kaManqobileni basela mazibela eyinimba ngomhla ka 12 March. Uqhubekile-ke guys uThulani emtshela phela uThumeka ukuthi angeke aze akwazi yena ukumvumela ukuthi alale ngisho ubusuku obodwa lapha emzini wakhe ngoba kuzobukeka kabi lokho okuhlathi. Washo ukuthi uThumeka mdala kabi. Uyena futhi ukhethe isinqumo sokuthi alahle umfowabo uhlathi amdivorce so akaboni ukuthi ulalaphi. Guys uThumeka ubeloke egwajaza engazi nani ukuthi uzokwenza njani njengoba phela besise kumnyama nangasemnyango impela kunzima nje nanokuthi kube